Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Siyafisa ukuthi siqale lenkonzo yethu engezuba yinde nokho ngenxa ukuthi siyazi ukuthi umndeni usuka kude, kodwa sibone kufanelekile ukuthi njengabahlobo bakaXolile uIvan size sizomhlonipha eThekwini. Angisho ukuthi akahlonishwanga emsakazweni estudio, kodwa ngiyembona abanye behlonishwe lenkonzweni. Ngayibuza ukuthi onjani ohlonishwe estudio. Alibonge igama lenkosi, ngoba bonke ngihlale ngibona bedlula la. Onjani ohlonishwe estudio kuphela? Ngathi hayi asisavaleki, nathi somhlonipha. Futhi mina ngangamenyiwe kwasestudio leso. Alibonge igama lenkosi. Ngile nhlobo engalala endleleni mina. Amen. Ngoba umuntu amazi uIvan akayena umuntu westudio. Ngikhuluma ngoIvan bafowethu. Sikhuluma ngesportsman. Sikhuluma ngomuntu okasiphathela uhlelo lwethu lwezenkolo. Ngikhumbula ke esebenza emsakazweni eholo lwezenkolo elandwe ekwiKhozi. Bamshintsha. Bamxosha. Thanini amen. Ngoba uKhozi liyaxoshana. uKhozi kufana nocoach wePirates okashintsha umdlalo odlala ngempela. Avele umshintshe esikhali nje. Sikhale sonke ngaphandle ushintshelwani. Ngoba siyamthanda nje. Lomshintshe uKhozi. uKhozi nalomkhuba ke wokuthi usasakaza kahle nje emva konyaka. Wonke umuntu aqhaqhazele ngoba uzoshintsha. Ushintshelwani? Lamxosha. Amen. Khumbula kahle ukuthi kwakuyimina nomfundisi uMhlohlo wawusekhona uNalindo ungakaxoshwa. Angazi ke noma uZandile wesefikile naye, ngoba uZandile naye wazi wafika naye waxoshwa futhi. Kunanje ukuthi uKhozi ninabaxoshwa le ekhaya, kodwa ngikho lapho namhlanje. Ngikhuluma nje ukuthi nibe ne-understanding ukuthi na bakogwabeni konyama kayishi kungane sila. Amen. Now kwase kubonakala ukuthi nokho iyaxoshwa le ndoda. Sayo Khozini sangena necapha. Kwakusekhona ubaba uZulu benobhodloza sababizele boardroom. Saqale sathi sicela ukubabona, kwathiwa base meetingini. Sathi hayi sizoqhinqa nomfundisi uMhlohlo udokotela. Hayi wazweza ubaba uthi wathi we baba nihlasele ngane. Ngathi sifuna ukubona wena nemanager. Awuthaneni amen. Sathi nimxoshelana uSihlophe ohlelweni lezonkolo. Babekezela naye. Sathi singasanakile bamxosha. Amen. Mina bengibalalele ku-audio streaming nala siyastreama kulalela abantu abazinkulungwane. Bengibalalele bethu be-hard worker. Hard worker. Kade nimxosha. I-hard worker. Kade ningamholeli. Ngifuna ukunitshela uKhozi belingamholeli uSihlophe imali ayideservayo. Belungamho. Ube nestress ngezinye ikhathi. Asho ukuthi baba ngithi bekezela ndodana yami.
Amen. Angidlule ngoba ngizele lokho ngiyadlula ukuze nibe ne-understanding. Noma banganikhohlisa kangakanani manje hayi angingeni lokho. Kodwa kubalekile they never respected him while he was still alive. You cannot change a person from gospel to Ebola to education. Versatile. If versatility ihambisana neholo. Obuzulinda nangu waxoshwa. Akena yedwa axoshwa. Ngisho inkosi yamabhinqa bayixoshwa. Aludlala ukhozi nangu ngizwe. Sukuma inkosi yamabhinqa. Ukuthi ngisaba ukumnika nje kuba usikhozi ngasolweni manaphanapha. Manganika yena nginikulinda ningaphuma nonke nibheke phansi. Kanti ngenzela ukuthi niqhubeke nilalele noma abanye bethu bengasalilaleli alibonke igama lenkosi. Mina ke ngalidela ngamhlazana ligxosha umngani wami uLinda. Ngaze ngawumlwela. Ngihamba nabameli abakhulu. Ngahlala lapha ngimlwela. Bangibuza mangingena ubani ngathi ngu-advocate Dube. Angidlali mina. Ngishintsha njengebululu. Ngathi ngu-advocate Dube. Bathi manje wena ngathi ngizokhulumela uLinda. Ngabe spokesperson sosuku. Nokho ke usho ukuthi uSodoba kangithandanga ngoba ngabuye ngabona sengikhipha naye. Ogada ukusupport umuntu oxhoshiwe. Naye ngasagxosha. Nama ngixosha kuSodoba. Ngimzuke equbuka kulezi insuku ke. Wababiza bokuloba. Abaphilika nawe. Nangu MM usefikile naye siyabonga MM ngoba nawo uke wayibhayila le ndoda ungabeke usuqamba amanga la isesontweni wayibhayila kukubi amen bazalwane angifuni uqamba amanga uhlophe uhloshiwe niyangizwa bazalwane izwani ngayo umfundisi wakhe uke wahlushazwa cishe wazaca waba nestress into angayazi. There was a time ezivalele endlini engayinezwa yini sifuna unixoxela nje ukuthi eminye imisebenzi emihle akade eqhubeka ethi uyayenza akayenzanga ngenxa ngizokuyeka lokho okunye ngoba phela ubesemncane khona abade bebambhayizisa. Amen. Konsizwa nje yambhayizisa kakhulu. Yamenzisa lezinto ezithandwa ingane yami lezi. Triple M no. Amen.
Angicele ke ngoba uhlelo lothu lunekhulumi nje ezo 4 5 hayi sesiqedile siyadumisa siyathandaza siyanikela siyahamba ngoba kusayiwe ekhaya basuka kude labantu bahloniphile nisihloniphile uHlophe bomuntu omkhulu ngimazi mina ke esele kwikhwezi esasebenzela ikhwezi kaSitekeni kuthe mase sijwayelena ngimbuza uhlala kanjani eSitekeni wena ngoba labana akudlalwa ngibona ngezingane zakhona mayicula ukuthi ha noma ngabe inhliziyo ithi kodwa kuthiwa hey Pastor nami ngake ngawushumayela khona enkonzo yabantu abasha ngathi ngaqala sothi hey ngangakashadi phela ngithi nami ngiyayiqalaqalazela ngoba khona abantu bakuthi kaDube lapha alibonke igama lenkosi namanje ngiyavakasha khona ngolanda amanzi iAquela wayekhona futhi uHlophe emngcwabeni kababa uSitekeni wayekhona ngoba wakhulela khona umntwana wakasiza abantu. That is the truth about him. Iyona lento emenza ukuthi abe humble abe umuntu oyithobi. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show and thank you so much guys for tuning in. Namhlanje ke insizwa ke yakaSihlophe ebengumsakazi oKhozi FM yobekwa ke endaweni yayo yokugcina. Izolo bekune memorial service ebibanjelwe ke ebandleni likaMfundisi uDube noveze ke izinto ezishaqise abantu abaningi ngempilo ebiphilwa ke uSihlophe kulo yamsakazi woKhozi. Uphinde waveza ke umangala kwakhe ukuthi ke how why i-memorial service ibanjelwe noma ke i-memorial service kaSihlophe ibanjelwe oKhozi FM futhi bangabamema abantu bebesondelene noSihlophe kwaukuthi nje abantu basemsebenzini kuphela athi ke beqala ukuthi ke umuntu ayobanjelwa i-memorial service yakhe emsebenzini normally kuye kufunekele nje ibandla bese kuhlanganyelwa khona kumenywe wonke umuntu wathi ke nabo bebengambenyiwe ke kuleyo memorial service ebikade ilaphana ke eindlini zomsakazo oKhozi FM phinde ke wazwalisa inhlungu yakhe ngalomsakazo nangendlela ebemphethe kabi ngakhona lomsakazo kubalile ukuthi ke ubengaholelwa kahle njengoba nazi ukuthi ke ubephuma kulolu hlelo angene kolunye omunye ke obesebenza naye kulomsakazo Sihlophe ukubalile naye ukuhlukumezeka abebhekene nakho lokaSihlophe emsebenzini emangala ke sebona ke nabantu akade bemcindezela emsebenzini sibekhala kakhulu ngokudlula kwakhe emhlabeni uSihlophe ke ushonele esibhedlela sikahulumeni eEdington nokumangaze abantu abaningi ke nokuyinkomba yokuthi ke i-medical aid yona ubenginayo kubuya sengazi ukuthi kuningi ke lensizwa yakwaSihlophe ebidlula kukho njengoba ke ize yadlula emhlabeni ngenxa ke ye-stroke odokotela abanokusinamanisa noma kunosinyamanisa nokusihlanganisa ke ne-stress levels somuntu kodwa ke thina ngapha kwaZulu ke kuthiwa kumuntu ushawe inyoni kodwa ke odokotela baye bathi umuntu mene stress kakhulu noma ke kunokucindezeleka abhekene nalo ikujwayelekile ukuthi ke i-stress simshaye bese ke abanye bayasinda kodwa ke lokaSihlophe akabange ke esasinda ngoba bathi ke i-stroke isamshaya saphinde samshaya futhi engathi ke lensizwa yakaSihlophe ingaphumula ngokuthula. That's all I have for today. Let's continue sibakhulekela umndeni wakhe ukuthi uNkulunkulu ke abapholise amanxeba. Bye.